Welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, congratulations messages are pouring in for umama ke uThabile Myeni esimazi kakhulu kwincandweni Christ Ambassadors. Guys, she got married ngicabanga ukuthi leli viki esiphuma kulo umuntu ke obepostile I think uMantshangase noma uThando uNtshangase beposteke ivideo ke yakhe ke umama uThabile Myeni ngicabanga mhlawumbe kade kwamalobolo qalo kwamalobolo baseke beyohlanganiswa. I'm not so sure but bebhalile ukuthi ke kade kwamalobolo. And omunye futhi waphinde waposta uDida Hambani Makrestu noma ke ipage la Dida Hambani Makrestu esho ukuthi ke officially umama ke uThabile Myeni usenguMrs Gumede so nje wathi ke naye congratulations, and abantu abaningi ke bamfisele ke impumelelo ke emshadweni wakhe. Abanye ke they've been asking ukuthi hayibo kanti umama uThabile Myeni wekade engashadile yini guys? She was married angazi ukuthi wadivorce nini but ke sekuyiminyaka eminingi ke adivorce nomnyeni wakhe ke ayikade eshade naye. Abanye ke bathumela ke ama comments abuza ukuthi ke why bengayiboni ke ifamily yakhe njengoba bake uTimothy Myeni nomfowabo ke umzwakhe Myeni. Omunye wathi indaba zemindeni ke bakithi engazi ukuthi ilokwaxatshwana akekho wazi ukuthi kwabangwani, kodwa nje into yabo nje guys ayilungi because even umama uZanele Mbokazi before ashona I think wayene interview nobaba ke uTimothy Myeni ekhuluma ngayo ke indaba ye relationship yabo ukuthi ke uyafisa ukuthi ngelinye ilanga bazwane njengomndeni babe ingane ke zomuntu, especially njengoba ke bekuthi ke bayakholwa ukuthi ke ayikho indlela abangalungisa ngayo ke izinto. So guys, we are hoping ukuthi one day sophinde siyibone futhi ke i-reunion yencandweni Christ Ambassadors mangabe ke sibehlale phansi balungisa ke izinto. Simfisela ke okuhle kodwa bakithi ke umama ke uThabile Myeni osekuMrs Gumede. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.